kuba khona ukukhathazeka. Andimuzwa chapter 14 verse number 1 athi mayechaza ulapha uJohana ngithi iBhayibheli wathi uJesu inhliziyo yenu mayingakhathazeki kusho ukuthi inhliziyo mayingekho inkosi iyakhathazeka. Ekhumana enduba iBhayibheli inhliziyo uJesu wabona ukuthi maye bashiya labantu kuzoba khona inkathazeko. Njengoba kade behamba naye nje khumalo iBhayibheli babe nenkululeko ngoba mangikhamba amadimoni babevele bathi Jeff bathi ukhona ubhuti omdala. Ukhona ubhuti omdala. Manje ke ubhuti omdala kufanele ahlale nathi phakade. Ubhuti omdala wasithembisa wathi akashiya. Wathi uzohlala nathi. Wathi phakade. Ubhuti omdala ngoba kukhona ezulwini. Ezulwini iwaste. Oh yes. Ezulwini iwaste. Wavela wakha phakathi kwethu. Malichaza iBhayibheli lithi ulizwi wakha phakathi kwethu. Wabona ukuthi ezulwini akwakhiwa. Wathi noma ekhuluma nje kunama-mention wabona. Lama-mention akhetha isikhathi. Ngizokwakha phakathi kwenyama. Ngizokwakha.